ukuze sizokwazi ukuthi siqonde kahle indaba yami zamanje. Amen. Chapter 2 verse 1 to 21. Amen. Amen. uDaniel chapter 2 from verse 1 ufundeka kanjena bazalwane. Verse 1 ngomnyaka wesibili wokubusa kukaNebukadinezari uNebukadinezari waphupha amaphupho, umoya wakhe wakhathazeka nobuthongo bakhe bambalekela. Yayisilekeleza inkosi ukuba kubizwe izanusi nabathwebulayo nabalumbi namakhaledi ukuba bachazele inkosi amaphupho ayo. Bangena bema phambi kwenkosi. Inkosi yayisithi kubo, ngiphuphe iphupho, umoya wami ukhathazekile ukulazi iphupho. Ayisekhuluma amakhaledi enkosini ngesi-Aramu athi, mana njalo nkosi, yisho ezincebweni zakhe iphupho, thina sibonise incazelo. Inkosi yaphendula yathi kumakhaledi, izwi liphumile kimi lokuthi uma ningasizi iphupho nencazo yalo, ngiyakuhlahlelwa izindlu zenu zibe yiquba. Kepha uma nibonisa iphupho nencazelo yalo, niyakwamukela kimi izipho nemivuzo nodumo olukhulu. Ngalokho ngiboniseni iphupho nencazo yalo. Abuye aphendula athi, Nkosi mayisho iphupho ezincebweni zayo, thina sibonise incazo. Inkosi-ke yaphendula yathi, ngiyazi impela ukuthi niyazenzela isikhathi ngokuba nibone ukuthi izwi liphumile kimi lokuthi uma ningangazisi iphupho umthetho munye nje ngani, ngokuba nilungisile amazwi amanga nawonakeleyo ukukhuluma phambi kwami ukuze kuguquke isikhathi. Ngalokho ngitsheleni iphupho ngize ngazi ukuthi ningangibonisa incazo yalo. Makhaledi aphendula phambi kwenkosi athi, akukho muntu emhlabeni ongabonisa indaba yenkosi, ngokuba akukho nkosi nanduna nambusi owake wabuza indaba enjalo nakwesisodwa isanusi nothwebulayo nakhaledi. Futhi kuyinto elukhuni eyifunayo inkosi. Kakho omunye ongayibonisa phambi kwenkosi ngaphandle kwawonkulunkulu abangahlali nabasenyameni. Ngalokho inkosi yethukuthela yafutheka kakhulu, yayaleza ukuba kubhujiswe bonke abahlakaniphileyo baseBhabheli. Isimemezelo saphuma sokuthi abahlakaniphileyo babesebeyabulawa. Bamfuna uDanyeli nabangane bakhe ukuba